Siyithela kwinsizwa la ethi yona iwuDr Love ilapha abantu kwezothando ngenhliziyo. Angazi noma ithathile yini noma nayo umtholokala ufamba moyeni. Ngana wethu sabona. Amen, njani? Siyaphila kuqala kithi. Mfethu siyakuzwa la ukuthi uhaye inkondlo ngana wethu. Uqaleni nini kwaye inkondlo? Selo ngazalo. Yimini maqala kwafanele qabela kumqaqaqa zaqa nje maqala. Yimini manqosa intombi yaba nini abachaza ngobile ngitshela wona. Phela ngakho mengicomment uthi hey it's love. Mfethu ngana wethu ngifuna mina mfethu ukungishayele lenkondlo le abantu abaqala ngayo ukwazi ukuze ugcine uDr la. Awubale lolo. Akubambele kulungile. Awubale lolo. Osana. Okungaphakathi kimi ngawe. Akusoze kwashabalisa lutho. Ngiyakuthanda Khumbuzile. Ayikho into engikhathela nawe ngoba ngikuthanda ngaphezulu kwemali. Ayikho into engikhathela nawe ngoba uthanda ngaphandle imali. Oh isuyikhohliwe. Seyindala. Sengiplakile. Oh soplakile. No ngana kwethu abantu abafisa ukulandela ke music wakho bakuthola kanjani nabantu abakwenza ama bookings bakuthola kanjani wena ngokuhlala uzinze kuphi? Esingolweni embeni. Okay. Yeah. Akahle mina ngumzamo kwamkhizi. Yeah. Okay. Kodwa kahle imali. Nangu lo shuni. Buya be. Buya be. Mana siqede uzongishayela ushuni kuphethe buya. So abantu abafisa ukuthi wena bakuthole kuma social media khona noma khona umuntu okuphushayo. Kahle bese ngasafocusanga kulomkhakha lo we entertainment. Ngifocusa construction ngoba manje entertainment ifuna imali kumina kana imali anginayo. Mengiqeda kushayisa amagethi ngiqeda kuperform amagethi ngo9 ngo10 mathesa wekho. Oh yeah. Ngize ngifonela abantu engibaziyo bangisize. Uma bengekho ngizothini dala baphathi. Okay. Kunomuntu mfethu ongabuka le video nobuke le video engizofuna ukuthi wena ushaya inkondlo ezomenza ukuthi lo muntu akuseke. Awuseke umsebenzi wakho. Ngifuna mina uyikhangise ke manje ngoba uthi wena uba nenkinga mose ukuyoperforma ikakhulukazi la kuma poetry session. Ma poetry session ngana kwethi engihambile so ngifuna ukuthi wena ungishayele inkondlo ezokudayisa wena. Nali2. Supaleka. Buya la. Supaleka. Angibale. Oh shaya. Likufanele lonke. Uthando lami ngolwakho. Zanda izinkinga zokukuthanda zanda. Zanda izinkinga zothando zanda. Zanda. Zanda izinkinga zokukuthanda zanda. Likufanele lonke Khumbuzile. Mengiqala ngikubheka suka phansi ngephezulu. Ayikho into engayifanisa nawe Khumbuzile wami. Asiyehlane sofa silahlane. Sudelami lomkhuhlane. Ngine emakhanda ziyeke. Manje siyajabula la. Kahle. Siyajabula la. Imana yonto uyenza market. Cha, siyajabula la. Oh no, mfethu kulungile kana wethu. Mama like Suplayile. Siyajabula la. Awudlala ngechance ngimzamile wafethu. Inkondlo hayichekekile. Okay, enza kanje na. Yaprove la. Enza kanje na. Hamba rehearsa ubuya ke so right. Ubala lo. Kodwa mina ngihajekile. Awudlala ngathi. Kodwa ngiyithanda kodwa le platform. Hayi udlala ngathi kumele kangaka. Hayi manje wona ungithibisanga. Uthanda uready nje. Mina siya recorder. Hayi ukuthi ngi-online. Ngizokurekhoda kanjani? Phela kufanele ngiqale nguzwe kuqala before ngirecord. Hayi manje wena phela ungihajekile. Oh, usazobasha uready. Manje mina ngiyawusa ngathi ngipheka inyama ngidolile nje mfethu. Ngathi ngipheka inyama mfethu. Mfethu. Lungile phela man. Ngithithi ikhuni ngipheka inyama mfethu. Ekhaya phela ubiciwe ekhaya. Kodwa phela manje mfethu akithi mina ngumZulu mfethu. Umzulu uqaqqa mina mfethu. Umkhizi ukhabazela mina mfethu umafoko. Ugwabi. Usibe sithi zibophandle mhlawumbe abangoni bavuka. Sina badabhuka kumadabhela futhi nabona. Ayizwabe ngeke.